Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel hamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhuluma lo bathi Lasbo namagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uyingane zakwethu uligcinele imigojelo obengumsakazo Ukhuze FM siyabonga siyamhlongo ubebhekana necala lokushaya ngenhloso yokulimaza wesilisa wayesiqanda mathe sakhe. Umhlongo ubevele enkantolo eMantshi yaseThekwini lapho elahle khona icala lokushaya umnumzana Njabulo Duma ngebhodlela leSavana esigamekweni okuthiwa senza ngo-Agasti onyaka ophelile. Lesi siqumo kwakulindele ukuthi ke sikhishwe ngomhla ka-20 wenyanga edlule, kodwa kwangenzeka ngenxa yezinkinga zobuchwepheshe bemishini yasenkantolo. Ubufakazi bombuso uveza ukuthi useyawasha uDuma ngebhodlela ebusweni ngemuva kwengxabano eyasuswa ukuvalisa kwakhe uDuma nomunye wesilisa ngokuthi mncwancwa, nokuyikho okwanenga uSiyamhlongo. Yethula isinqumo nje manje umnumzane Mhlonipheni Sibiya uveza ukuthi kube uSiya nommangalela bebengaphuzile babengeke senzeke lesi sigameko. Ubeke semlahla ngecala qede wamdedela ngebheli ka-R1000 wamarandi. Icala lihlehlisele umhla ka-27 kwephezulu akhiphe isigwebo.